Kuyintokozo enkulu ukukhuluma sibeke nje udaba lwamaphupho kafushane. Mina ngigama ngopastor WeNingi, ngiyathemba kuyaphila, uNkulunkulu bekulonde kubusise la ukhona njengamanje. Asibheke la udaba kafushane Luka noNdumiso akaHlongwane uthi ke ngiyabingelela pastor. Yazi nginephupho elibuya njalo. Ngiphupha umuzi kwamakhelwane uyisitezi esikhulu kangakanani, kodwa ke athi ngikutshela indaba awusona isitezi eqinisweni, uyisitezi nje emaphusheni. Okay, into esingayiveza la ngane kwethu ukuthi umuzi uvela umuzi noma indlu imele nje umndeni, imele mhlawumbe umuntu, imele isiqu sakho wena osuke uphupha, yabo kwesisikhathi. Kodwa ke asingene la sibheke kanjena, njengoba kuphupha la ubone ibhilidi elide noma umuzi uyibhilidi elide lolu phawu-ke olungachaza inguquko ezingcono ezizayo eyifaka phakathi impilo entofontofo noma ke enqubekela phambili nje. Ngabe ukuthuthuka noma ke ukukhula okuthile kanye nokufezeka mhlawumbe kwenhlelo ngendlela emangazayo okungenzeka kuza kulowa muzi kulowo mndeni eloya wakulomuzi kade ubona noma ke into esakwena. Kodwa ke into esukiza mhlawumbe phakathi kwalabo bantu laba obaphuphelayo noma ke kuwena, yabona. Kanti ngasiveze kanje futhi kungenzeka ukuthi umuphupha ubone ibhilidi elide noma umuzi uyibhilidi elide, kube uphawu olungabe bese lichaza la isifiso sakho noma isifiso salaba abantu sokuvelela noma ke soba ke unqaphambili ezintweni ezithile noma ke sokufisa ukugqama wedwa noma ke phakathi ke kwabanye abantu empilweni. Hayi asiphethe. Kuyenzeka futhi kodwa ke uthola ukuthi manje ke sesiyahleba ke, kodwa uma uphupha la ubone ibhilidi elide noma ke lo muzi uyibhilidi elide, uphawu ngabe seliyaveza ukuthi hayi kahle kahle kukhona impakamo ekhona lapha, kukhona ukuqhosha okuthile okukhona, kukhona ukuzidla, kukhona iqapho noma ke kukhona ukusiphakamisa lapha komunye umuntu noma kwabanye abantu lapha phakathi kwabanye abantu, yabona. Okusho ukuthi ngenzeka lo wamndeni ophuphelayo nje ohlala endlini encane kodwa uphuphe ngathi unebhilidi elikhulu, kungenzeka abantu bakhona banempakamo, kungenzeka bayaqhosha, kungenzeka bayazidla mhlawumbe, okanye ungathola ukuthi baneqapho noma ke bayayiphakamisa nje, babantu abayiphakamisayo nje empilweni phakathi kwenu, yabona. Noma ke wena uqobo ke unempakamo asifale kodwa ke asibonge uNkulunkulu ke kulonde kubusise injalo indaba. Into engicabanga la singayibheka ukuthi ke kukhona lephupho lingenzeka likhuluma ngabo laba abantu noma ke likhuluma ngawe wena siqo nje empilweni noma ke ngomunye nje umuntu okhona onalezi zici esizibala lapha. May God bless you. Ungakhohlwa ke ukuthi ke bese ke usubscribe phela noma ke ulike le video le bese ulakha namanye maningi amavideo esiwezile. Ungathola impendulo zosithole iningi kakhulu ngaleyana bese ke uyaqhubeka press lapha ke i-notification button lokho kuyokusiza ukuthi ke every time si-upload i-video entsha ubese uba wokuqala ukwazi ukuthi nayo sekune video entsha okungenzeka kukhona okuthile ongakufunda. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ke kulonde ngane wethu okuhle nomusa kukulandela.